4, 3, 2, playtime. 1. Ladies and gentlemen, please welcome on stage Spa the poet. Someone, Nyapela, nazo nawazi. Konke kufanele ngicela ngiyajabula kakhulu banani igama ngusibona kuhle ngingwakazungu ngiyiwele futhi ngaziwa kakhulu ngomalume kaSarasu. Ngithunyiwe ke lapho ngithenye amadodana amadala la ekhaya kanye nendodakazi. Kuthiwa nje ngizothula into encane ngicela ungiphe mfowethu wami. Bathi akufike ngisho ukuthi kunengoma nje especial abayithumela kubazali. Akusho mina so mangibhimbile ubhimba bona ubhimbe mina amen. Jesu nginika wena inhliziyo yami. Jesu nginika wena inhliziyo yami ngoba nguwe oyifunayo. Ngoba nguwe oyifunayo inhliziyo yami. Jesu nginika wena inhliziyo yami. Bathe sinzalo kaRodo kanye negugu lokulala. Sinzalo yemjuluko kamama kanye novuka phakathi nobusuku. Sinzalo yokudayisa okudliwayo ukuze nathi sonana sidle. Sinzalo yesiqeda, sinzalo kabhamfoko. Sinzalo yamaswiti, sinzalo kashungawu. Yeyi, nisibona sikhulile sibahle, siphuphuzela umoya. Sinzalo kaphaya, amahambe ihlanganisa. Uma ningakhona lokho, anobuza, amagede